sisi ngathi mhlampe ukhuluma nomuntu wrong ngoba bekufuze ngabe wena ufonela indoda yakho ubuze yona ukuthi yona ingifunani. Okusho ukuthi uyabanda-ke phela makunjalo. Ngiyakwazi phela ukusho lokho. Okusho ukuthi uyabanda phela Ngiyakwazi ukusho lokho. Sisibuka mina masibuka wena. Size sibe nengane. Buka mina masibuka wena ngiqale from head to toe tate. Cha wazwa Ngingeke nje izingilandela into yakhe ngifanise nawe ngobani? Why kumele ngifanise nawe? Cha sengiyakutshela. Okusho ukuthi phela ukushile wena. Yabo manje wethu awukuyabanda kudingakala iduli. Uyawazi ukuthi wena islender omele uhlale phansi. Ngeke phela. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke ngine-guest namhlanje ngesimanga sokuthi ikhona lento angasayiboni kahle hle kwi-relationship yakhe no-person wakhe anaye kwezothando. Kodwa-ke njengoba la uzele ngokona lokho ukuthi azolandelela athole ukuthi sithini story ukhona noma akekho noma wenziwe ngazuthi ukhona. Namhlanje njengoba la uzele ukuzoqondisa leyo nto enjalo. Singazi-ke ukuthi umuntu mayesefika lo azobe ebhekene naye ukuthi sizothini isitori sakhe. Uzothi uyaphuma noma akaphumi noma athi mina ngiyindawo shem. Igama lami-ke nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenya wenkomo sovuka athi mvuleni intokazi ezalo bamkhize-ke. So-ke asike singene odabeni size ukuthi ingabe ithini i-guest khala ngani kwenze njani. Sawubona kunjani? Ngiyaphila kanjani sisi wami? Ngiyaphila nami uma bani? NguMasithole. Masithole. Ujobe kaMatshana. Yebo ujobe kaMatshana. Ukuphi emakhaya la kusuka khona ama-parents noma angathi la khona ama-grandparents? Emakhaya ami asendaweni ekubizwa ngokuthi iseBhamshela. Bhamshela yes. Pietermaritzburg. Oh okay. Yes. So njengoba manje la eThekwini mhlawumbe uqashile noma kunelinye ikhaya elila eThekwini? No ngiqashile njengamanje due to umsebenzi engiwenzayo. Okay ufeni la? It's been a year ngihlala ngala. Okay, yes. Uhlala wedwa nomhlaba khona umzali thizeni? No, ngihlala with my sister. Okay. Yes. So-ke ngicela sivele nje sihlala phezu kodaba. Ungichazela ukuthi wena no-person wakho nahlangana kwakumuphi unyaka, nihlanganela kuphi, kwakwenze njani ize nifinyelela endaweni yesigameko la nabonana khona? Sinomuntu wami sahlangana kwi-taxi industry. Since from umndeni wami usebenza under ama-taxi. Okay. So sasisazana lapho. It was 2014. Sazana ngo June 8. So wangishela-ke for about 2 years. Then-ke ngase ngagcina sengimfuna. 2 years? Yes. Yini le engako sayicabanga? No, ngila umuntu lo ongacabanga ukuthi engathatheka kalula. Indoda must work hard to get into eyifunayo. Okay. So-ke ufika nje empilweni yakho ukhona yena u-person okhona othandana naye wena ngaleso sikhathi noma mhlambe bewusingle? No, ngaleso sikhathi ngangisingle. Yena wathini yena? Wathi unaye umuntu wathi usingle? No, efika kumina wathi usingle naye ngokwakhe. Okay, bayamazi ekhaya? Yes, ekhaya bayamazi. Ekhaya lakhe wena bayakwazi? Yes, bayangazi ekhaya lakhe. All right. So ukuphathe kanjani-ke kusukela iqala i-relationship kuze kufike manje? Uthando lwethu lusaqala lalivutha kakhulu, engiphatha kahle, kungekho okuwrong akakwenzayo kodwa njengamanje sekushintshile akusafani nje sekuqaleni. Yini le eyinkinga noma uzweni noma usoleni ubonani? Eyinkinga ngibone ukuthi ngazuthi sekukhona umuntu asethandana naye. Okay. Sekunesikhathi impela ngibabona leyo nto ngagcina sengibona one day untombazane ifona kanti ngikhona endlini manje bese nanongiphuwa ukuthi bambe ikhalifoni echeck ukuthi ubani maseyibambela ngaphandle. Okay, sexoshwa i-network endlini noma ixoshwa nje ukuthi ufanele ukukhuluma no-person loyo? Ngingasho ukuthi wayixoshwa ukuthi sekumele phela ekhulume nalo. Zayithini ivumelwane zenu esashela nje mhlambe wayethe ukhona udadewenu azokutholela yena nibe nonke othandweni nibe i-triangle noma nibe square noma angazi noma wathi nje uzoba nje wedwa kuyena? Othandweni lethu wayethe ngizoba ngedwa akukho omunye umuntu oyoke ngene kwi-relationship yethu. Yes. So uke wahlala phansi naye wamtshela ukuthi mfethu manje usulokhu megringa ifoni wena uyaphumela eminyango mina ngithandi leyo nto because angi-understand ukuthi uxoshwa yini la endlini mhlawumbe ngoba uke wamvezela lokho ukuthi angifuni lento yenzayo? Yes, ngike ngazama ukukhuluma naye kodwa mengithi mengikhuluma naye ubegcina esevuka ngolaka ingakho ngize ngeza kunini ukuthi nikwazi ukuthi ningisize ngalenkinga engibhekene nayo.
bakhona abakubo ukukhulumisana nabo mhlawumbe abajwayele mhlawumbe njengosisi mhlawumbe abomzala abobhuti kanje. Bengiye ngikhulumisane nosisi wakhe kodwa usisi wakhe ubelokhu eqhubeka ethi hayi ubafo ngeke kwenze lokho kodwa sengiyabona ukuthi no ukuthula kwami kuzogcina sekungonela indlela engiyiyona. Okay. So lo muntu njengoba umsukumele kangaka ufuna ukubona ukuthi uphila yiphi impilo nomunye umuntu. Mhlambe ngabe uyimisele ngokuqhubeka naye noma ngabe kuthiwa ukhona lo muntu noma usufuna nje indlela noma umnyango wokuphuma ukuthi okay sengikubambile vele nanga umuntu uyagcizelela ukuthi yes vele ngiyathandana nomuntu wakho mase uthi ngiyahamba ke mina empilweni yakho. Ngendlela esekwenzeka ngayo ngifuna indlela yokuthi mengenzeka sikwazi ukuyilungisa lento esibhekane nayo ilungiseke if nakhona engafuni ukuyilungisa ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ngenzele for umntwana lesesinayo ngoba njengamanje akasakwazi nokuthi ethumele imali yomntwana. Okay. Nina abantwana kanti? Oh sinomntwana oyi-1. Omngakanani mntwana? Umntwana wethu kulonyaka uthena 3 years. Oh okay. Yes. Sure. So asithi ukuphuma kancane singene nje kwinto yethu thina amaZulu. Khona lo mugqa lo wahlezi becindezela ngawo abantu besilisa. Sorry, khona lo mugqa bahlezi becindezela ngawo abantu besifazane. Abantu besilisa bethi ngiyindoda mina. Ngeke uexpect ukuthi ngibe nentombi eyodwa cause mina ngiyindoda. So wena ithi luthini uvo lwakho ngaleyo nto leyo? Ngaleyo nto leyo ngiye ngisho ukuthi mina kumele umuntu ebe neqiniso ekuqaleni engakwazi ukuthi mase eyenza into kumele emelane namazwi akhe from the beginning. Awukwazi ukuthi ufike kumina uthi uzoba wedwa kodwa ekugcineni ngibe nomunye umuntu okukhomba kona ukuthi kusho ukuthi mina ubudlala ngami all along. Ukuba ushila i-relationship isaqala mhlambe ngabe angenanga. Yes, mhlambe ngabe ngakhetha ukuthi ngiyeke ngoba sabantu besifazane kukhona abangakumela lokho kukhona bengeke bekwazi ukuthi bekumele. Okay. So ungafisa ukuthini kuyinsizwa ezithi noma ngabe kuthiwa azisho mezisashela umuntu esifazane ukuthi mina kanjani ngeke athandana nomuntu oyedwa kodwa uthola ukuthi ekuhambeni kwesikhathi usezothola omunye umuntu mhlawumbe ungafisa ukuthini kubona kakhulukazi mawuncika endabeni exhumekela nezifo phakathi since seniba u3 because phela akwazi ukuthi ungabe indoda oyedwa and then kube khona abantu besibili khona kube khona umuntu wesibili mhlawumbe baba u2 besifazana noma mhlawumbe babe ba3 kumuntu oyedwa angeke uzokwazi ukumela indoda eyodwa ubuwazi ukuthi nomuntu wayo wena ekubena ukho busy eceleni uhlale nje ugoqa izandla ukuthi hayibo ngizomlinda azaze abuye uthola ukuthi khona isimo esikanjalo sekufaka nezifo phakathi yonke nje lento ungafisa ukuthi ngibone. Ngingathanda ukudlulisa kubantu besilisa ukuthi kulesi sikhathi samanje ababe namaqiniso kubantu babo ngoba ungamthola omunye umuntu kodwa ekufihlele ukuthi status sakhe sikanjani uhambe nesikhathi niloqhubeka nilokhu nilalana ugcina uzu-affect lo muntu okade umthembisile ukuthi uyiphethe kahle engahlangani futhi nayo yonke lento le. Ithi ngivele ngimlando sisi-ke mhlambe uma usukhulumisana naye ubuso nobuso mhlambe nizophuma nekuvumelana okugodwa ukuthi khona uphumayo khona osalayo noma mhlambe ninonke nithi asiyindawo isivele simnandi simuze usuzothini. Ayikho inkinga. Shapa silandelana. Phinde nginamukele futhi babukeli baye eBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Sake usisivumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esizofikele ukuthi simbuze yona. Kodwa ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sakubona kunjani? Yebo kanjani? Ngiyaphila kunjani? Nami ngiyaphila. Uma bani sibonga? Makhomalo. All right, buya kuphi? Ngisaka kwaMashu. Ukhulela kaMashu? Yes. Usisendlele naye amazi? Amazi. Awumfanisi indawo. Lutho. Kayazi ngambona ngisho na Facebook, TikTok lutho. Amazi. Okay. So ubhalile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami ngesimanga sokuthi akekho right. And ungabe right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela nje umuphe isikhathi sakho umlaleli usufuna ukuthini. Okay. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana naye. Unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngibhalele eBlack Life lana ukuthi ingisize ngoba sengitholile ukuthi wena uthandana nomuntu wami. Umuntu wakho? Uyamazi nokwanele? Kwanele. Mhlawumbe uma ngasushela igama mhlawumbe ngingamazi. Mhlawumbe umbuso ngamazi umbuso. Shimbuso?
Ngiyamazi. Oh, so umfuna kahle kahle. Why ubuza mina ukuthi ngimfunani? Ngoba Why phela wena ungabuzi yena? ngikutholile nje ucingweni lakhe. Wena bekufuze ngabe ubuze yena ukuthi ufunani Shuthi mina. kahle kahle mayifika kwena akasho ukuthi unomuntu. Hayi akaza kumenshina nje wena. Wena nje uyinto engekho nje, uyisicefe nje wena kuyena. Isicefe, usitina nje, unyonsense. Yonke into. Nonsense mina usho njalo. Yes. Yazi lento izosixabanisa? Uxabisana ba? Now. Nami? Phela mina ngisho mina into ayishoyo. Oh, manje uqonda ukuthi wakutshena ngayo. Yes. Washo nje wathi awukho, awu-exist. Angikho kanjani sinengane soba awukho u2. isithombeni. Yini kahle kahle into oyifunayo kuyena? Yini engiyifunayo kuyena? Umuzwa wami usimpulu yini into oyifunayo kuyena? Oh, ngifuna uthando. Angithi yena ungishelile ngamqoma. Ngibupha uthando. Komunye umuntu cha kubo bonke wakhetha owami nje impela. Phela ubengabhaliwe ukuthi owakho. Manje uqona ukuthina lo. Ngeke usho ukuthi ngihlezi ngikhuluma naye sibetokholana wena usho ukuthi ngisuke kanjani ucashile. Sengingekho mina. Kanjani? Nividiyokolana kuphi? Awuma unginike isithombe nividiyokolana kuphi? Kanjani Kanjani? amafoni awani? Yeyani ifoni? Sisi, ngathi mhlambe ukhuluma nomuntu wrong ngoba bekufuze ngabe wena ufonela indoda yakho ubuze yona ukuthi yona ingifunani. Okusho ukuthi uyabanda ke phela makunjalo. Ngekwazi phela ukusho lo. Okusho ukuthi uyabanda phela Ngekwazi ukusho makunjalo. lo. Sisi buka mina masubuka wena. Size sibe nengane. Buka mina masubuka wena ngiqale from head to toe tate. Cha wazwa kwa. Ngingeke nje izingilandela indoda yakhe ngifanise izimini. nawe ngobani? Why kumele ngifanise nawe? Cha sengiyakutshela. Okusho ukuthi phela ukushile wena. Yabo manje Ushiye wetha kanjani? okuyabanda kudingakala iduli. Uyawazi Wena ukusizana. islender omele uhlale phansi. Ngeke phela. Thatha uhlale Ngeke phansi. sesithandana eminyakeni ngabe uzongitshela leyo nto wena kumele Hayi uphumelele. phela shithi yena ubonile Maye kanjalo. kumele senze njani ngalokho? Ayikho into kumele Simisa uyilungise. kanjani ke le situation? Wena bekhuluma naye uhlala nendoda yakho phansi uyibuza Ngeke ukuthi into engizoyikhuluma mina ngize naye ngaphandle ngiyeke kokuthi isithando ngitshele sami ukuthi ngidla ziyeke. kamnandi. Ngize ngiyeke nemali ayimnandi. Shuthi kahle kahle ingane Konke ingasayilethi kumnandi. imali engane ngoba nakho uyiletha Kumnandi kuwena. konke Kwaze kwakuhle ke konke kumnandi. Cha kwaze kwakuhle lokho. Ngisho ngepride futhi kumnandi. Imali imnandi yanginika ama-1,000. Uphumele kuyena singaze siqhubeke nengxoxo kakhulu kuze kuliswane kanzima. Ngiphume kuyena? Ngiphume endlelani? Uphume la kuhlukana empilweni yakho. Kuhlukana Yakho ke? indoda. Maningi amadoda la inyama. Sithanda. Cha maningi. Yazi ufuna ukukhombisa something abesithandana kamnandi. Yabo manje mase kuthiwa siyamfonela. Ungafonela phela inkinga ngihlala naphi nalokho. No uyasebenza phela njengamanje. Utshela uba lokho. Ngiyakutshela. Ayikubuza. Usemsebenzini right now? Yes, semsebenzini. So asikwazi ukumfonela. Ngiyakwazi ukumfonela. So esedeni lakho ubizwa kwishow kanje and khona usisi ochazayo ukuthi unengane nobhuti wabantu othandana naye and sebenesikhathi eside bethandana. Ufika nemqondo nakho. Kufikani? Akikho into wrong engenzile mina la baby. Okay. So Njengoba ngisho nami ukuthi umuntu akumele ngabe ukhuluma naye umuntu wakhe. Yena uma ukuthi uyabona ukuthi unenkinga yena. Mhlawumbe kungaba ukuthi mhlawumbe akakwazi sikamereni. Yabo? Angisho kabi. Mhlawumbe kasekamereni inkinga. Noma kube ukuthi mhlawumbe uyena uyafeba noma something. Kuba lapho nje vele kahle kahle inkinga. So uGuy yena uyibonile intombi wangishayela ngamqomo sajola. Mhlawumbe nje siphusha nje sina 7 months sijola. Okay. Siyajola nje Nina 7 months. 7 months sijola. Yini sathandana naye nawe? Sathandana naye sina 9 years. Awuzongitshela into ya 7 months kuna years. Awukwazi nje ukwenza lokho kwayilokho uyibukela phansi kwayiwena. Uzuna nepride nje sino 7 months. Yes, 7 months. Of which way wazodlala ngawe yazi. ubunga exist. Yazi wazodlala ngawe. Aw shame. Andudlalile ngangase. Abanje sikhuluma nje izolo nje ungiphe 2000. Cha yazi ngiyakudabukela noma ngakupha leyo mali yakho nginendaba kodwa yazi ngiyakudabukela. Ngidabukela Uzothi ngobani? ngobani? Ngoba udlala ngesikhathi sakho ukuchithela isikhathi yazi wakho westep. Ukube okay ake sithi ke angithi wena uthi no 9 years nithandana. Sikhuluma kwemanje. Uyongilobola mina sithanda. Wena kodwa uno 9 years. Utshela kanjalo kwakona kube hayi ukuthi utshele kanjalo sithando sami yabo umuntu osifazane ingqondo yayisebenzisa. Kwakubo oqala angithi ngiyakwazi kubo. Kanjani? Ngihlale kandla. Uma wakhe ngiyamazi. Usho uzothile? Ngiyamazi. Cha wengakise kumaka sikumaka uzothile. Uma wakhe. Akusiye mntama. Udadewabo kama wakhe lokhuluma ngaye. Khona kunjalo. Akusiyena. Kodwa abafika ekhaya. Bafika kithi benoba.
akudingi wena lokho. Uyangixaka ngoba uma wakhe akakwazi ngisho ukuhamba. Uma wakhe futhi ungincela sizothile, simazothile thina. Akudingi wena lokho ukuthi bafika nini kwenzani. Mina sengiyakutshela ukuthi kwenzakalani in the next. Ngoba yazi ngiyakudabula. So nobathu nomuntu kaMbuso nabantu bombuso. Yebo. Njengoba bami. Okay. And angihamba ngendawo. Awindawo. Ithini into yakho? Angithanda ukuthi ngixabanisane naye kakhulu. Okay. So since vele ngikwazi ukuyi-afforda, like vele ayikho into ethena angengenzela yona. Okay. Ngiyazi-afforda kanzima kabi. So just lento yabo vele imali yayisheba ushintshe kumina kahle le mali angixhumela ngayo. Okay. So akasale nomuntu wakhe. Futhi-ke sengiyamthuma umtshela ukuthi uma edinga ingane useyangifonela ngeke ngimvimbe ukuthi engabi ingxenye yomntanami. Ifada fika nje ingane yami izoyidinga kodwa kumina abandlayo sorry. So njengoba bathi ayindawo nawo indawo. Hayi anginankinga ngingahlala kodwa futhi angisiboni isidingo sokuhlala because just ungifana sazodlulana nakwabanye. Okay. Ngoba ngichumela 2000 ushintshela yongimina. Njengoba ukhala nje ngiyafayela ngemali yami. Hayi phela yami ingane ngiyayondla ukuthi like ngoba nakho imali yengane akayifaki yami ingane izoqhubeka nempilo yaqhubeka. Kwakona mhlambe for sure akasazi nokuthi la leyo ngane igqosa zibawa esicathulweni. Wow kaniphe impasi ukuthi uyathenga ngane. Okay. Ngicela ukuthi mkhululeke sibuthi. Sesithole yonke into besidinga ukuthi siyithole. Mbukela bekhaya ngiyethemba ukuthi niyazibona ukuthi kuhambe kanjani and sila la sikhona njengamanje. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.